Zinkabi nengabekazi nawo lo 15 ngicele wona ngazi noma u50 ke kodwa nombani kodwa nje ayi ngizama impela ngathi ake ngithi ukugxoba kancane yabo ukhuluma amagama shwala angithule tu bafana kukhuluma lo ngqongqosho ophatha bongqongqosho thule sigobos sichitha igazi khonye gobos umnyango ngiyawukhahla ngidonsa iAK mangifuna ungqongqoza yasiqalelana ngizovele ngihlale endabeni hayi ngoba ngiyazonda inkinga kuningi okusesifubeni kunini nithi niyavuka kuphele 10 years embedeni kodwa makhono onenkinga yezi address ekugcineni bengizobiza amagama niyashesha ukukhetha ama feelings nezifo zesilungu zozwa kuthiwa no depression sibonge Shoma Jozi Limpopi neBET uRicky Rick uNovaslina mawutrap uphashiswa yini ubogawula ubheka insimbi iphambana nesiphongo sakhula ngoshuni beat sengayibanga inzondo basopa skinny jean ubrand ududliwa amajongo ufuna ibeef ungalusanga ngibiza uzodwa ubona inkomo singiliyamezayo ngithenga iniphathela umufasi inkunzi esimalundalundi ibhubese kade behlaba zorapper phezulu kwetrap nginibonisa ikhono likangaka nina all you need is love udlalana ingoma zikaSjava kade ngibaphelile nje mina ngithule ngiyabuka sihambi sidlekile le beef udloka esayifuna inkabi sidlekile itafula sadla zaphuka zogcina ngokhongotha lezinja iphezaluni ngicela ukulungisa kungeza kuthiwa ngidisa uSjava indlala ifa kumfowethu siphuza uthukela ukhahlamba angisoze ngikwenze lokho ngithula isigqoko nje my brother inkabi sinezini ifyobi nokushaya abantu bokuhamba bafana niyaphaphalaza fika nenkabi zami lo shunu uyanhlambalaza ayisuka ngidlali nani ngayimela lenkalakade hayincenga ngixhwala ngani wobuza umampintshu zangodumo ngayishaya into yami zomele ngihlukanise phakathi kokurapper nokutrapper kodwa ngeke uhlukanise phakathi kokutrapper nokudance zomele uhlukanise ngifeature uCasper noQuesta ke sikhohlwa ama-journalist elami iphepha linomandela wokhuluma ubheke lana ukhuluma nomphathi wenkabi record iCEO weshibengazi wosendeza idemo ngiyolalela manginesikhathi kodwa ngifuna owek kakhulu ngoba sikhokhi overtime thathi award kwanthusa nasebrain uthi ngilinxusa ilo mrepo nebonga kekho omunye njengelusa nakumaskandi bavuma sihlula abashukile esikhumba inkinga ngithanda ukulala emini kanti niyashesha nokuphupha ngiyazi bengithembisile ukuthi ngizonishiyela ikheli nacabanga ukhumalo cha bengithi kheli niyatrapha niyagebha abanye basicoca kusway senibaningi enimile impiko ngathi slogan iseplay diwa bashaya inamba cha lutha bapopi usuma nxeba lo shuni kodwa bawukhona indoda engaziwe kupha umgodi kodwa ushoni kuthiwa kunesandla sesithathu ngiza nesodwa like black coffee gabi nenkabikaza ke sibasusela impegodi ushuni wenkabi inkami sihlukanise labo dot ubani owathi ayihlome yakwethu ukuphonda egobi bathi inkaba ina airplay yeba ngiphapha ngiyoninyoni angisho ukuthi ngithini kodwa bafana ngisaboni ithini inkabu zakwe stock ithi mina ngisakhona yashona phi rap ukhona itrap nje ayisachoma ule ngodumi from the view izolo wazustory gabi nenkabikazi kwathula ukhono okuphakamayo ngithi ukhono sukumayo ungqongqoshe ngithi ukhono okukhulumayo inkabi ibulala amadoda ungangitsheli ngokhela ikhumalo safika kunezinja irap useyiphethwa amakati sithule nje siyabuka odudi basibiza ngenkabi khohlwani bafana inkaba idlala iphilo fight ngoba niphenduka abafazi ngibona iphendi kumalosihadi umphathi woshuni bafanele omrapper webingo ngena kikiza imabhida zidla ibrain uthi ziyagila gabi nenkabi kasuka mumva likholwa isagile ngijive ithu sophala buka isandla ngiyababiza okay sekunjalo ithi nginishiyele i-address diep skr sekunjalo 2175 kabi record diep ushuni wenkabi bye hey swali inkaba izondi idla nazo kodwa zeyihlaba unobhajodla nezinja umahleke bulawa usoka lentombi zasenkabi record uphathe nentambi ibhodlela noma lishoniwe liyadliwa udoko swele ungqongqoshe wongqongqoshe umphathi wongqongqoshe umlomo ongaceli lutho sakhuluma njengoba khona inkabi nengabikazi swele